manje sengistepfather sakhe. Umthetho wala ekhaya uthi angifune umuntu ozophuma la ekhaya ebusuku. Omunye ngamshela wangabuka umqoma, ngasengishela umama wakhe wangikoma. Manje sengistepfather sakhe. Umthetho wala ekhaya uthi angifune umuntu ozophuma la ekhaya ebusuku. Wamunye ngamshela wangabuka umqoma, ngasengishela umama wakhe wangikoma. Manje yena sengistepfather sakhe, angifune umuntu ozophuma la ekhaya ebusuku. Ngifuna ukumlaya noma ethi ufuna ukuya edolobheni ngizonqaba. Umthetho wami uthi kulo muzi akuphunywa ebusuku. Noma ethi ufuna ukuphuma phandle yokhama ngizonqaba. Noma ethi ufuna ukuya phandle yoshayela igceke ngizonqaba. Noma kukhona umuntu kamfonela yathi ukhuluma nefoni ngizoyicisha. Noma ethi ufuna ukuyogcina ayohleba nabangani bakhe ngizonqaba. Noma engathi ufuna ukuya esaluni ayokwenza ikhanda kodwa ngizonqaba. Ufuna ukumlaya lo wayenqabela nokungikhoma. Ufuna ukumlaya lo wayenqabela nokungikhoma. Sengize ngishela lokho nina wanqaba ukungikhoma lo. Sengize ngishela lokho nina wanqaba ukungikhoma lo. Angeke enzumathanda kuphi lapha ngizomxosha. Enzumathanda emzini wami ngizomxosha. Manje sengistepfather sakhe. Umthetho wala ekhaya uthi angifune umuntu ozophuma la ekhaya ebusuku. Omunye ngamshela wangabuka umqoma, ngasengishela umama wakhe wangikoma. Ngizomxosha. Manje sengistepfather sakhe. Umthetho wala ekhaya uthi angifune umuntu ozophuma la ekhaya ebusuku.